Amen bangcwele. Amen. Amen bazalwane. Amen. Mayibongwe inkosi. Into zesilungu ziyala manje. Haleluya. Haleluya. Ngibonga uNkulunkulu ngaphambi kwenu baba Mahlaba. Haleluya. Ubaba Mahlaba osindisiwe. Haleluya. Amen. Ngithole umusa kuNkulunkulu. Nami wangezela umusa. Haleluya. Ngizobonga imvuselelo. Ngizobonga imvuselelo. Haleluya. Esiyibona namhlanje. My God. Haleluya. Imvuselelo yabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Amen. Akusilula ke bazalwane ukwenza inkonzo ezifana nalezi. Amen bangcwele. Amen. Kodwa ziya nokuyikhandla nokuyinikela. Yes. Kungakho siyithola zikhona. Ngoba uNkulunkulu akayisweli into azoyisebenzisa. Haleluya. Amen. Ihlala ikhona. Amen bangcwele. Amen. Ngibonga uNkulunkulu namhlanje ilanga elispecial njengoba ngihleli endlini bengithi ngeke ngiphume. Haleluya. Amen. It's my birthday namhlanje. Haleluya. Oh. Kukhuluma umuntu omdala. Amen bangcwele. Amen. Abantwana bangisarawundile bangikankile lapha endlini bazongigulela happy birthday. Haleluya. Amen. Kodwa kuko konke ngiyabala iminyaka umuntu ahambe noJehova ngayo kuze kube namhlanje. Haleluya. Amen. uNkulunkulu asemuhle ekhaya lami, uNkulunkulu asemuhle empilweni yami, uNkulunkulu asekuhle kuyo yonke into engiyenzayo. Haleluya. Uyabonisa ukuthi angeke nganishiya, ngiyokuba nani kuze kube semaphethelweni. Haleluya. Amen. Manje ngifuna ukukusho ke kubantu bale ndawo eMoses Kotane, haleluya, ukuthi uJesu usivakashele. Haleluya. Sivakashelwe amaZulu namhlanje. Iyodwa inkulumo elethwe ebantwini, haleluya, Amen. ukuthi noma zibovu kangakanani, noma zithusa kangakanani, kodwa ulungile yena ukuba zithethelele. Uthethelela kulabo abavumayo bathi Nkosi thina laba siyazinikela, Nkosi thina labo siyabona amaphutha ethu, ngiyabona la ngingenzi kahle khona, kodwa ngiyafuna ukuyeka. USathane akavumi, kodwa ngokusizwa kuwena ngizoyeka. Haleluya. Ayikho into umuntu angayiyekela yona, iyekele nje, kodwa sikuyekiswa ngoba sisizwa inkosi. Haleluya. Lithi iBhayibheli lami konke okwakudala kudlulile bese kuqala okusha. Haleluya. uNkulunkulu unendlela yokuqalisa impilo entsha ngokusizwa nguye, ngoba uma uyihambela wena angeke yasuka, uma uzenzela ngokuthanda angeke kwenzeke, kodwa kwenzeka ngokusizwa inkosi. Haleluya. Amen. Amen bangcwele. Amen. Sibonga imvuselelo engikholelwa ukuthi izosiza ongekho lana, kodwa ispeaker siyafika. Haleluya. Indlebe uNkulunkulu wayikhanda ngendlela especial, ayinasidikiselo, ayivalwa. Haleluya. Umuntu noma ngathi uyathanda ukuqinisa ikhanda, kodwa ngeke laqina ngoba uNkulunkulu ukhanda into especial. Yes. Inhloso kaNkulunkulu yodwa bazalwane, kusasa uzobuzwa ngale nkonzo ukuthi awuzwanga ngani abantu bakaNkulunkulu bayibhelile bazoshumayela ngoJesu, wathulelani wena? Haleluya. Sibonga umusa ongaka, sibonga inhlanhla esiyitholayo. Ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu uzosebenza uma bekhona abasampompoloza. uNkulunkulu anibusise. Haleluya. Amen.